Ayanda msoluveze okunye ngengozi enyantisayo eyenzeke eStanger njengoba-ke kuveza ukuthi ngempela laphana bekugibele umgibeli wasecela ukwehla kodwa ekwehleni kwakhe akazange ezehle kahle ngoba ukhombisa ukuthi kufanele abambe abagibeli inkunzi. Kube seqhamuka iphoyisa lithi lizama ukusiza laphana-ke ewuconstable, angazi noma uconstable noma yini lezi zinto zakhona, amarenki akhona amakhulu, kodwa-ke ilona ebelihamba phambili. Lathi lizama ukubuza ukuthi kwenzakalani. U-driver uthe esenza ama-signs ukuthi abonise iphoyisa ukuthi kahle kahle la kubanjwa inkunzi. Umsolo-ke wasevuka uNdlobane washaya lona-ke iphoyisa ngaleso sikhathi. Lalala khona lapho ngaleso sikhathi. Ube-ke eseshaya imoto yona le ebihamba abagibeli. Umsolo lowo washaya imoto yahamba. Uthe uma ngabe-ke efika kwenye indawo wehla wabaleka. Cela-ke ukuthi niwuhlabe niwulawule uma ngabe kuwukuthi khona omaziyo noma khona obekuleso sigameko ebesenzeka eStanger ngase-Groutville ngasemgwaqweni oqhamuka empangeni. Mlaleli wami, ngiyabongelela kuphi nakuphi lapho ufunye khona lo mbuso njengamanje. Cela uma usuku lakho lokuqala la wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ukuze njalo uma sefana amavidiyo kube wena uqala ukuthola notification. Enza sure ukuthi-ke ividiyo yilalela ize iphele ebese ukhomenta ngokuyikhona khona. Msweli ubehambele kuyona le ndawo uthena uma ngabe echaza nababekhona bathi. Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Lana siku N2, sikwazulu, South Africa, ilembe i-district. Lena i-off-ramp, le mawukhamba ngasempangeni, le off-ramp le yase-Groutville, ngoba i-tollgate ingale. Sisendaweni yesigameko-ke, la kwenzeke khona isigameko between 6 and 7 ekuseni namhlanje. Ngoba sifika nje, into eyenzekile la, ithi inkulumo bekunomgibeli obegibele etekisini ukuthi biqhamuka kuphi-ke asikatholi ama-details noma imininingwane yala. Wacela ukwehla la, mayicela ukwehla ongazi ukuthi kube khona into ethi engazi ukuthi ufuna ukubamba laba bantu inkunzi, abagibeli kanye nomshayeli. Bese-ke kuleso siphithiphithi nje bese qhamuka lo oyiphoyisa lomkhandlu kaDukuza ethi uzongenelela lapho. Mayithi uzongenelela lapho-ke yilapho-ke lona vele wakhipha khona isibhamu wadubula. Edubula bani? Iphoyisa lo superintendent ngokwerenki yalo uma bechaza. Namanje alikathathwa-ke imoto ingale, ngeke sikhombise imoto ngoba vele sihlonipha isimo, indawo yesigameko. Kodwa ezama ukusho ukuthi udriver weteksi ubeyi-victim yalesimo, abagibeli beyi-victim yalesimo, ngoba into eyenzekile emva kokuthi adubulelo wayesethatha imoto nabo abagibeli engathi wathi ukuhamba ngayo wayiboya wayishiya ngale buqamama wasebaleka ngeenyawo. Isimo esikusona sibi kakhulu ngoba manje umgibeli umshayeli uzohlaselwa umgibeli. Kodwa ukuthi asizukwazi-ke kahle ukuthi manje sizokwenza kanjani ukuthi abagibeli baseshwe before bagibele ematekisini, ngoba lesimo nje sisuka ekutheni umgibeli weteksi obehlukumeza umshayeli nabagibeli wathi uyangenelela kanti uzodutshulwa then bese yaphangalala khona lapho. Isona simo esikunaso okwamanje, kodwa uma kuvela imininingwane eminye sizobuya sikunikeza. Njengoba ubona nje amabhanoyi bezama ukubheka ukuthi ugijime ngey'nyawo, so noma ubani onomkhondo alekelela amaphoyisa ukuze sikwazi ukuthi-ke bethole lo umenzi wokubi aye endaweni emfanele kwayena. Ake ngimelana okwamanje, silinde ukuthi khona neminye imininingwane evelayo. My continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. South Africa, sikwazulu, i-district esikuyona yilembe, sikwe-N2, i-off-ramp yase-Groutville lesikuyona. Indawo-ke le yesigameko ethe masivuka namhlanje savuka ngey'ndaba ezimbi kakhulu. Kodwa kumfowethu uzoyichaza ukuthi ubani, asithathe asibeke ukuthi yini esibeka la. Zichaze mfowethu ubani. Ngiyabonga Nongani. Igama uSifiso wakwaZulu, ngokomsebenzi umqondisi ezokuxhumana kumasipala kwaDukuza. Yes. Namhlanje kuseni i-shift yethu yakwa-crime prevention biqala ngo-6 ekuseni. Yes. Ibizokwenza i-visible policing la uma ungena nje eGroutville uma off-ramp. Yes. Kusho ukuthi-ke uSuperintendent Amru ngokusuka-ke ahambe phambili ehola ezinye iy'member zakhe, wafika nje kule ndawo ekubekwa khona amakhonzi, khona ikhumbi imi kabi le khumbi. Yes. Uma bechaza-ke bebephakathi bathi ufike wabuza ukuthi kunenkinga yini.
kanti kungaleso sikhathi vele sebebanjwe inkunzi baphupha amaselula ney'khwama zabo zemali. Kusho ukuthi ngesikhathi udriver ezama ukukhombisa usuperintendent ukuthi babanjwe inkunzi, lowo-ke obebabamba inkunzi ngoba ubevele ehlomile ubeke esedubula ku-superintendent amahlandla amaningana, ebeke esezama naye abaleke, kwasho ukuthi uselimele. Bathi-ke udriver wetekisi wehlile wabaleka, lowo ongumsolwa wathatha imoto-ke waqhubeka nayo wazoyibhaka phambili uma uqhubeka nomgwaqo la-ke afike ayishiya khona wanyamalala khona la. Yilokho esisakutholile kwamanje. Kodwa-ke sizawulinda-ke amaphoyisa ukuthi asiphenyele kabanzi ukuthi kwenzakaleni ukuze kugcine kutholakele lowo owena umenzi walesi senzo esibi kangaka. Mfowethu, yazi lezi zigameko ziyathanda ukuthi, ngoba ngicabanga ukuthi ngo-2022 sasikhumbula isigameko esanehlela futhi la kwadutshulwa khona omunye superintendent la ku-N2. Ngicabanga ukuthi kwakumhla ka-4 futhi kuyo le nyanga. Ya kwakuyile nyanga, kwakuNovember Yeah. ngo-2022. Ya kwaku-2022 mangaphosisi. Naye futhi irank yayicishe ifani, kanti wayesuperintendent. Wayesuperintendent naye u-Edipho naye. Yes. Walimala khona kuwo lo mgwaqo N2 ezama ukujaha igebengu. Akwake sekubikiwe ukuthi kunemoto ebaleka kade ibamba inkunzi khona edolobheni eMall. Yes. Kusho ukuthi mayifika ebona abantu bebamisa kanti baphethe ibhamu. Esakhuluma nabo bona bayitshela ukuthi kusho ukuthi sekonakele kubona. Yes. Baseke bemdubula engakalindeli ukuthi kuyaliwa. Empeleni yena ukubamisa kwakhe wayebona imoto indlela emi ngayo, wayesema phambi kwabo esefuna ukuyobuza ukuthi kwenze njani check out disk nani nani. Kanti bona ngoba bahlomile ababange besamnikeza thuba naye waphangalala khona la, kumbe waphangalalele esibhedlela. Yes. Yeah. No, Africa my continent siyazwelana nani bafowethu, siyazwelana nomkhandlu namalungu omndeni. Umndeni siwazisiwe. Umndeni siwazisiwe. Siyazwelana kakhulu namaphoyisa nje asemgwaqweni okuyibona abantu abaqaphe impilo zethu. Siyacela nabenzi bokubi bafowethu, siyanicela bafowethu, lesimo lesi angazi ukuthi ungathini wena uma kungathiwa isimo lesi esehlele ilunga lomndeni wakho noma sehlele wena, kodwa ngizokwanda kakhulu ukuthi nje bafowethu asame siyosebenza, sibe more vigilant, sizame lokho esingakuzama. uNkulunkulu uzosisiza kulesi simo, lokhu kungaphezulu kwamandla lokho kwangampela. Siyolana kakhulu nani Mageba. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Thank you so much.